qina Nxamalala qina mandla wethu amandla. Comrades, asibonge ithuba. Sibonge i-leadership yasemntwini ngokuhlukana kwesub-region namaward nama-VD if akhona. We want to thank you about the initiative, because this initiative is a mandate to EMK Labour Desk. Normally, njengenhlangano yomkhonto kufanele ngabe sonke senza lento without fighting. Ngabe sonke siya-understanda ukuthi owakho umzila uphi. Then when uhambe emzileni wakho, kulo mzila ongahambi kuwo, wazi ukuthi ngimaphi kulo mzila bese uqala ngayo. So I used to say this uma ngabe ngifika ey'ndaweni ey'ningi, because into eyenzekayo sigcina sesibhekene ngeziqu kungenasibiko. Number one, siwumkhonto sonke. Number two, sonke siphethe imandate kaMsholozi ayihlukile. Ukuthi omunye uphethe imandate yomama, omunye uphethe eyomhlika, omunye uphethe abasebenzi, omunye uphethe eyokhonvina. So wonke umuntu ufanele ukuhamba ngemandate anikezwe yona. But kule mandate onikezwe must complement amanye ama-mandate ukwazi ukusebenzisana nawo. That is a very good thing engibona yenzeka enokuzeni emngeni. So bafowethu, keep it up. Sizoba nani, and into engifisa kakhulu ngiyafisa ukuthi nina njengestructure sisabridge, you must consolidate into ye-MK Labour Desk from emawadi bese siyeza thina sonikeza i-workshop ukuthi laba bantu bazosebenza kanjani. You know, I used to say, I used to say, la MK ngeke sikwazi ukuyiwina umndeni without abasebenzi. Abasebenzi ibona abadlala a very crucial role ekutheni kuwine inhlangano. When the ANC moyibona isaphefumula ikhipha umoya ufana, is because of the working class. Mzukwane start working class from the ANC. Is a MK is whereby ANC ifa fee. You say I say what that is because of the working class. Now into esishayayo ethina emaphakathi in our components was nobody umuntu ula esebenza khona. It's because we don't want to understand each other. Nina njengoconvener no-coordinator, into enifunayo ukuba isimera. And ukuba imera izoqala lento kuphi la. Thina we are supporting structures ukuthi makuthiwa kuyovota wazi ukuthi hayi abasebenzi bayasivuma bala. Yayizwa loo obani bazo osomabhizinisi bazo. But the thing is, asisebenzisane in order. Yabona ngamanje nje kunama-issues abasebenzi. Fana ngabe i-MK always iyayilida lento. Yayizwa loo. Take i-MK Labour Desk bafowethu nayo i-MK Labour Desk iyangena. Yabo niyangena nabo nishayile i-program ayikho engadlula into abasebenzi. La kudwela amaplasi, la kudwele abelungu abadulaza abantu ngendlela emangalisayo, la kudwela abantu yazi ukuthi eplazini munye umlungu bathi abasebenzi bangakanani. Enkampanini bawu-10 bawu-20 abelungu bangakanani abantu okuyibona abasebenza i-production yaleyo nkampani. But thina ngokwethu kwenzelani? Let's work together. Yabo ngifuna ukuthi with this short speech yami eqala la kimi ukuthi ngibonge kakhulu, because siyayihamba kwezinye indawo abantu babone ngathi this is a parallel, bazosiphuca cha futhi umuntu asenze lutho umuntu. But what we need ukuthi ekugcineni umkhonto abasebenzi
kufanele ba-identify ukubakwazi uku-identify ukuthi sila esikhona kunama-changes because of umkhonto. Ngeke laba bakuvotele ngokuthi wena umkhonto. Akekho umuntu ovotela omunye ngoba la kuthiwa uwumkhonto. Akekho ovotela omunye ngoba la kuthiwa i-ANC. Abantu bazovotela imisebenzi abayibonile. Ukuthi nansi imisebenzi thina siyaziyo naba abantu abasinikeza ithemba every day ukuthi kushuthi impilo isengashintshi. Besides that, ungayibiza nangani, ungayibiza nangobani, nangokuthi ubani, nangombishop ungayibiza ngayo. But umbishop, you can't change the lives of the people. Bona basebenzile, ngokusebenzela bona. Hayi. So yingakho kubalulekile bafuna ukuthi sisebenzane. Ngifuna ukuncoma bafowethu, ngishayele ihlombe, ngikuchome uphape legwalagwala ukuthi if we can work like this, njengamanje masuka la kufanele sema house. Kunabasebenzi ngoba abazimember manje zani ze-Sanfosa. South Africa is not for sale workers union. Masuka la kufanele sabizele. Ithi laba bantu sithini bona sigqoke kanjani malosuka bona basibona singobani yabo athukona ukuthi sihamba la sabe shintshe language endleleni singobani sigqoke kanjani yini esifuna ukuyibona nabantu nani ungabi yindaba zabasebenzi babekhathazekile enkampanini akusuka umkhonto ugqoke ingubo ushona enkampanini uthi enough is enough, you can't do this here. Yes or no? Babona ukuthi ayisibambile letho. Yayibona lo uma ungathi khona okuhlukile mangabe kungokwe-MK Lebanese, khona okuhlukile makungokukhono. Yazi ukuthi ake ngikutshele ngibona lana uDanlop uningi. Normally uma sifika thina enkampanini senze structure ngaphakathi kube khona ama-shop steward. Uma la ma-shop steward engakwazi ukukhuluma nani ngaphandle, understand that ngisho kufanele la ma-shop steward kube khona isikhathi la ehlangana khona nani ne-motherboard. Yes, azothatha imandate angena ngayo ngaphakathi. Uma la ma-shop steward engayitholi imandate from you, yabona ukuthi kuzokwenzakala kuzoba nenkinga. So yingakho kubalulekile ukuthi bafowethu asisebenze ndawonye. Uma sithi la there's MK Lebanese siqala ukuthi uphiko labasebenzi ngaphakathi kukhona uphiko lama-shop steward efanele kube nomhlangano nawo efanele kwathina njenge-union sikwazi ukuzosebenza lolu phiko labasebenzi silisebenza nobani nani ibalulekile bafowethu. Ngiyafisa ukuthi ningayiyeki and le i-program ka-everyday njengoba nilana nenokho endlule egaraji nabasebenzi nadlula espen nabasebenzi nadlula kaShoprite nabasebenzi nadlula ka-Woolworths nabasebenzi. Always la kukhona khona abasebenzi kune-program. Akudinga iplani ngeke uyiplani uyala ithi namhlanje bafowethu wonke ama-comrade shona lapha siyokhuluma nje ngokuthi siyongena ngaphakathi kaDanlop. Masuka kaDanlop siya kule nkampani, masuka kule nkampani siya kule nkampani. Lokho amakhampani awu-3 a day anikeza 500 people. Yezwa 3 a day. Awupheli ngisho u2 hours wenza lokho 500 people. Like wena into ungakwazi ukuhamba uyimemezela ngombhobho ungafiki abantu abasafuni ukuza kithi, abantu befuna thina siye kubo. Wena mawubhizi nombhobho lokuthi siyahlangana njengomkhonto awuhlangana, abantu they don't come. Abakazi basizakala ngombhobho. Sebefuna abantu bathi nithi siyahlangana, abangasebenzi bayahlangana nani ngishona lokhu enkampani kwenziwa udodo wenkampani. Umuntu uke wathi unobuze la uChris, umuntu osebenza uyinhliziyo yefamily. Ungafika ekhaya ushaye udodo emini 6
ngo-10 kube kungena igenge yomkhonto ishaya door to door. Emini ungene e-EFF ishaya ngoba imakelo ishaya door to door. Ntambama kungena i-ANC. Ntambama kungena iGatha. Uyayizwa lo? But there's one thing. Makubuya umsebenzi uvela athi niyabona yini onendlala ekhaya. Bandiyeka athi ukuze kube khona phezu kwaleli khaya yinqa ngabani. Seqedile. Wena yonke lento ekade yenza yeprogram yasemini ifile ngoba sekufika umnikazi wala ekhaya oprovide ini ukudla la ekhaya ukuthi njengoba nisadla anazi ukuthi nayo i-organization eyenza at least kube khona into ethi siyaphefumula la ekhaya. Ophuma la ekhaya uyovotela le nhlangano ukuze siqhubeke sidle. Seqedile ngeke aphinde akhankasa. Mina nolokhu nibuyele nje ekhaya nilodwa lithi niyayenza lento. Nikodwa nisekangibuke nibabike ibhanti zonke lonto because abantu sebefuna actions. Not just ama-promises angayindawo. Not just ukuthi sonakele iy'kole zibe ngcwele iy'kole. Not just ukuthi uzosakhela ama-college asekhona kwaze kwafika abantu abawu-10 iy'kholeji lani accommodate abantu abawu-1,000. Abantu sebefuna action. Akomrade action. Uma nilahlela nomtshelo nomlungu okhuluma isiZulu emhlawumbe uyoqhubeka kakhulu besiZulu abantu bamuhle. Yabo because into abelungu sebeyazi ukuthi kufanele bafunde language yethu ngoba bayibona ukuthi bayi-minority. Abafundi language yethu so that bazokwazi uku-understand abantu. Bayibona sebeshuphile ukuthi bakwazi ukukhuluma isiZulu ebantwini abamnyama. Fanele nento kapapane ubabaswana iphele nje bakhombredi niyafinish. Ingaphinda ngibone nangelogilanga into ekuthiwa yivuthi. Babehlalele vele ukuphikisa ngoba bathanda bayi-minority. They must stay there. And abelungu abacompromise ngezinto ngama-values abo. Yithi thina abantu abamnyama let compromise. Siyibone ngathi sesingabelungu simnyama. And we can still now abelungu kade beyimuthava abelungu they go there 49 futhi babeyoshuta nje babuye babuye bakhona. It's just that ngofuna kwazi ukubahambe kanti babuye yabo. And ulo umlungu lo we-DA kwakusho kwathathu ukuthi umkhonto is one of the people ekufanele la eSouth Africa banganikezwa ilanga elilandelayo kuma-elections because abelungu bayasaba bathi bayakoshwa nje bahlezi kahle baze baseparliament kodwa bathi bayahlukunyezwa la eSouth Africa. Thina-ke bangabantu asibambeni yanicela amakhongredi sibambeni siqhubekeni. Banibona ukhona indawo yobonakala take a phone me. Ayikho iprotocol ezakini angakabi umzungu bese umo angeke umzungu akumina ngibethe umkhonto but umkhonto uphetheni siyakhuluma siyacommunicate yonke into enzeke ngendlela correct. Mandla siyabonga amakhongredi. Ngifuna ukubuyela la